No, angibeki imic. Mhlambe bazalwane wozani sixoxe indaba. Asiyeke ukuqamba amanga. Asiyeke ukuba into ethize manje. Lento yesonto iyenza si-acte. Manje khona izinsimbi, khona imic, khona yonke into. Manje kuba ngathi sikwi-show. Asike sixoxe bazalwane. Asibe honest nathi. Lento mesiyenza asiyenze, mesingayenzi siyiyeke. Ningilalela ngithi ngicela nibe kuyo lento. Akekho umuntu ongena emanzini angabi manzi. Bayayizwa lento engishoyo. Angeke uyogeza ungabi manzi. And akekho umuntu ogeza egqokile. Amen. Hey. Jesus. Khuculula insila ngegazi uthi inkosi la ngicashe khona ngifeza nala ngingaboni khona awumphule ngifunda cleaner yenza i-spring clinic yini kimi nkosi yini yini njalo kube nje ungadingi ukushunyayezwa lapha zitshele wena ukuthi angilunganga ngimubi nkosi ngimubi ngilekelele ngimubi angifuni ukulahlwa nezoni neziphingi ngibe sengihlala endlini yakho kuyahlaleka la ungazi ungaphendukile kuyahlaleka esontweni ugcine u-enjoy iprogram unga-enjoy uKristu. Iba true to yourself. Stop lying to yourself. Awukhohlisi muntu ngoba lento ipersonal. Awuzuya esihogweni nomfundisi. Awuzuya esihogweni nesonto. Indle noma ungcwatshwa noma uhamba wedwa noma ningafika ningamawele uma usufufa wedwa ugwetshwa wedwa. Yekuza usikhohlisa sindiswa. Amen. Masuphila impilo yokusindiswa. Amen. Sesisonte kakhulu singasindisiwe. Sazi nokuthi kuculwa kanjani. Sazi nokuthi uthandaza kanjani. Usazi nokuthi wena udabula amafu wehle, wena ogibela amafu njengenqola, wena ombatha amafu njengengubo. Sazi nezinto ezishiwoyo ngoba sizizwa ishiwo kodwa ayisuki enhliziyweni. Asazi nokuthi sithini, siyathebeleza, sikhuluma into esizwa kubantu, asikhuluma into equbuka ngaphakathi. Asisindiswe. Angifuni ukushumayeza abantu mina abayisiwaste. I-waste anginandaba ne-membership at least ibani u-5 ngazi ukuthi sihamba nabo lapho. Nokuthi ngishumayeze ngichole kanje kodwa niyinkunzi zesihogo. What a waste! Niyangizwa ngithini? Phendukani, xolela, xolela lo ongakamxoleli mxolele manje. Mxolele. Mxolele angaxolisanga mxolele. Ngoba nawe uzofuna ukuxolelwa. Mangakho amaphutha owenzile wena. Odinga uNkulunkulu akuxolele kuwo. Kodwa ufuna ukuxolela kulungile. Kulungile asizuphila ingunaphakade la. Kulungile. Musa ukwenzela okuyenzela ukuthi ufuna ukuhlala naye ke. Sala usuxolisa usuxolela lokho ukuthi ngifuna ukuba naye ingunaphakade. Noma ngayisilima ngixolise engonile kulungile kodwa ngenzela ingunaphakade angisenzeli yena. Siyathuka. Si hayi ngeke. No asiphendukeni. Asibeke imic nje siyeke konke kuba ngiyakwazi ukwenza ngabe ngikhumula nalesuthi. Ngigqoka iskipa ngibe umuntu ngithi eh eh asiyeke ukuthi sibe yisonto ngesontweni. Hey mfundisi aveshwe khohlwa umfundisi uthini uNkulunkulu kuwe man. Uthini uNkulunkulu kuwe? Awukwazi usindisiwe uqhubeke ulale ungashadile awukwazi. Ayenziwa leyo nto. Ayenziwa. Anazi yini imizimba yenu iyithempeli. uNkulunkulu uhlala kuwo moya ingcwele. Awukwazi ukuhlaba ngomzalwane kuze kuyoshona ilanga uya kweliphi izulu. Ngoba kasayena umzalwane usewusisi usewubhuti nizohamba uzongena kanjani naye ningakhulumisani. Asiphendukeni. Asimncenga uNkulunkulu. Ithuba lisekhona. Ayi ngeke ngiyaphika not kuleli bandla leli bandla leli bandla leli bandla leli bandla leli bandla uNkulunkulu ufuna inkazimulo ufuna